Namhlanje siphethe iqhawe langempela. Lena insizwa esiyigudlile yahuzuka, yashayeka kodwa ayangayeka, ayangagive up. Ingakho sibiza ngokuleva ongagive up. Ngiyabingelela kubalandeli be-podcast ngingene la kuwe Maxwell igama uMahesi Madondo uBulungele Ngane siyabonga kahle Madondo siyabonga Madondo okungumahesi uzalele endaweni yase-Richmond Gageni and then some over from Richmond to la kwaXimba elinye ikhalselani scope ngisho nje la kwaXimba uMahesi izinto eziningi uzenze khona ngingana music ukela kudala elandela abantu abanjengoZola ubukela kubo waze wangena kwindustry naye ngama-2000 yale idebe yokuqala layenza 2007 ya and then ngasizwa iGagasi FM kwakhona ikhampani yayikhona eGolerenberg yayingazi ukuthi iyavuka yabuye izinto zangacaca ase ngisayine ne-contract izinto zami ngisecala ukuhlangana kodwa ngikhulunyiswe yile iGagasi wabuye uMahesi umuntu okhule nge-hip hop ngimuntu we-hip hop eyiculture kodwa i-hip hop futhi ehlukile hayi i-hip hop le yabo nje i-hip hop ye-deep no hip hop nje umculo onjenganabo Zola ingoma nje ukuthi uyezalezo Zola Lukuza oDonka ingoma lezi uthi ne-message kodwa isimple ungakwazi nawe ukuthi uyicule ya ne-afro pop ikwaito nje ngikhule ngayo kusho music nje kanjalo. So kahle mfowethu okusho ukuthi uMahesi ngamanye amazwi uyamthola kwi-hip hop uyamthola kwi-afro pop mfowethu uMahesi utholakala wonke umusic kahle bebafu kusho nje umuntu ongathini indoni yathi just a musician ngoba wonke usekwena umculo uyakwazi ukuyenza ngiyafitha futhi ngiyakwazi ukukompoza ngaze ukucula ya cishe into kanjalo. Ngiyabona ukuthi la wena Mahesi Bulungele Mntwana Bulungele Ngane kungumuntu ongabaza amandla akho mhlasimbe nje mfowethu ukusikhela phezulu obani usuke washilana nabo inkundla asebesezingene eliphezulu asebedumile. uMahesi music kahle sengingashela namathi eMpumalanga province eNelspruit eMatulo eGround Zero Park ama-artist anjengo-DJ Tira, DJ Cleo DJ Sindo, Tia Guest, Big Nazi, Chomi, Kelly Kumalo, DJ Stuntela, Stone Cracker, ba-around eMpumalanga nabo. Ya ngicishe ngishele nabo istage hayi ukuthi ngifakwe ekugcineni no nje ngishela nabo istage njenganabo oBig Nazi uMapinja bebengazi kakhulu baze bakhala nabatalent iziqhamuka ngasho namhlanje ngiqhamuka ngala kusho nje ngiya kanjalo. Piano ukuthi acreative kodwa noma ngingekho ehleleze kwakhe ipola njalo umuntu ngoba umuntu ohlezele estudio nje la kumina unestudio ohlanganiselayo abalindele nje music omnandi nje nominingi. Hayi mfethu uqedile ungethole Mahesi. UMahesi right? Yeah. So uBulungele Ngane uBulungele Mntwana awuve phela abaningi baba nendaba thizeni egcina ibafaka kwigama elithile kufika kanjani uMahesi usuBulungele Mntwana uBulungele Ngane esiphethe uMahesi igama balinqamulela nje ngibasiya nje umasiya kusho ya wena Mahesi siyabonga leli gama lakho lasekhaya
Yeah. And then children abhlukele ngana lasemsebenzini nje warehouse usebenza nabanye abaphethe warehouse kuni warehouse ngala Pretoria around the warehouse nje ila nefurniture usebenza ngaphakathi impahla ifikela kuthini futhi manje umuntu menikwa amalokuza amadazana okusebenza uthola ukuthi usayizi umuntu athola ibhlukwe elincane lokusebenza siyasebenza. Yebo omunye umphethe ukuthi usabela ngoba ngiyamkhumbula lo mphethe ukuthi usabela umdlalo sosho ukuthi wathi lokho engigcona ngathi bahamba bathi ukwele ngani manje abantu balebehleka lento ubhlele ngani ngalithatha kamna ngalisebenzisa la ku-music nayo wamangala wajabula futhi eselibona ukuthi abantu balithakazela nokuhlekisa ukuthi abantu futhi ngathi balithanda lisebenzisa kanjalo. Ngifuna ukuqamba amanga nami ngabe ngenza iphutha ngiyalithanda ngilithandile leli likabhlukwe lomntwana ibhlukwe lengane kodwa manje ke iyangimangaza ukuthi ibhlukwe lengane emntweni osemngaka osemdala okusho ukuthi ligcine emaqakaleni manje mfethu no siyakujabulela ukuthi sibe nawe la angazi mhlasimbe kukhona yini ongale ongafisa ukuthi abantu bakwazi ngawe mhlasimbe nje okwenza eceleni kenze ukungithola for ama-booking izinto ey'thize zokungilandela uyangithola ku-Facebook uMahesi Madondo ibhlukwe lengane uMahesi MAS bese Madondo mase ibhlukwe lengane and then inamba ngitholakala uyatholakala ku-79 291 2892. Then bese kuba naku-email angithola uNzimande Siyabonga usiyabonga lo uC Nzimande nje siyabonga @gmail.com. Ya cisho nje ngidlulise nje ukuthi ngibonge nethuba ngicela nabalandeli support bafollowe bangifollowe na Facebook page account kuseningi okuzayo ngibonga nethuba leli bafisela nabo ukuthi abakwenzayo abanye abafiki.